Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguVusi Mavusana. Kwi-channel Umkhanyakude TV. Inkulu indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Umlandeli ushiya abantu abaningi bezibuza beyiphendula enkundleni yokuxhumana eveza ukuthi umthandeni uyabhimba udlula ngisho na ubaba umgubeke lapha nawe ingane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okuphawula thina ngale kokukhuluma kakhulu sizokudedelela iclip bese uzwa lensizwa ukuthi kade ithini ke lapha nawe ingane zakwethu. Uyabhimba umthandeni uyabhimba. Lo muntu uyabhimba ke lo. Yabona amathu akhona umuntu obhimbayo. Ngibizwa nethu ubaba alo uyabhimba. No alakabhimbi. Umthandeni uyabhimba umthandeni. Uyabhimba lo muntu madoda. Uyabhimba ngamashando. Hayibo. Uyabhimba umthandeni. Yabona umuntu loyana. Hayibo, uyabhimba lo muntu uyabhimba umthandeni. Yabona mfethu umthandeni. Uyabhimba. Nawe uyazi la khona ukuthi ngimina ngiyabhimba ukuthi yophela ke. Yabo. Sometimes ke nemithi yasebenza uyabhimba yamphefumulo. Isho kanjalo ke lensizwa ke lapha nawe ingane zakwethu. Ake sidibane lapha na comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi ngabe kuthini okwakuphawula. Mawumusha ngiyaqedwe wenza okulungile. Cenza subscribe, cenza nebell ukuze uzothola njalo ama notification mas posta ivideo enye. Asengihile kabuhlungu ngithoya